Wafowethu ngiyabekelela igama lami nguSiphiwe ngokaNtombela. This is another show, second show yalolu hlelo lethu ke olusha. Bafowethu lapha ke siphinde ngicela bafowethu abantu bengikhohle ukusubscribe lapha emakhaya wenzothola ke okunye kusazokwenzakala okuningi. Njengamanje kunomfowethu lapha omunye futhi osibhalelile okade ngifonela naye nje engathi cha ngizoshutha manje ngoba ngifonelile saxoxa kancane eceleni njengamanje ufuna ukuthi azotshela nini ukuthi ke kuyini inkinga ngakuyena. Bafowethu yekeni lento ngempela ukuthi manivakashele abantu noma nivakashile bese ke ngiyakekula kakhulu bafowethu. Abanye abantu bengabe sakwazi ukulala ngoba ngiyeza nakulinda. Yazi ngifonele ekhaya leli yazi. Hayi. Kabi yami. Kabi kanjani phone? Khona njani kuwe? Ya siyaphila kabi yami. Mana mfowethu. Uthi olwakho udawe lupho lwakho qhawe. Ngithi eyakhe problem yini? Mfowethu ngoba ngifanele ukuthi mdala ngingalana ndoda manje ngisicela ukuthi ngingakho manje yasebenza mfowethu senze ubusuku manje ngilebele lena ndoda yangihlumela. Yeah. Manje mfowethu ngifike ngoba ngibonile insiza omunye mfowethu ngani manje ngiyakwazi imsiza imntwana lento ngawo manje akulaleli ndoda eningi yakha ama-security ndoda lena zilanda umfazi noma intombi eyimfowethu babanga umsindo ndoda lana ukawuze sikhame kube yimisindo ngokubona ukuthi kuyanikana kuyadola impela futhi uyabona ukuthi njengoba izinto zihlangene kanzima ndoda awukhona ukuthi ngikhuphule inhliziyo yami ikhala kancane kanjena kwenziwa yonke into futhi mdala manje phela ngisike ndoda ngiyakhala engakuqini ngekho futhi mdala. Wena ukwenzini lokho wena muvakashele umuntu? Umntwana mnamathi ngakubeka nje mfowethu noma ngabe ngikwenza ngiba ney'khathi mhlawumbe noma siyenze yasangibuke futhi nakhona into esuke evakashile emsebenzini akakhali ngale ndlela lento enginakhaya ngathi iyabukisa nje angazi kusuke ufike ukukhombisa umuntu uvakashele noma asuke mhlawumbe azame ukusiza wena uthole mhlawumbe into angazi nento enkulu angazi ngayichaza kanjani ngingqolele kolini kodwa izinto ayisihlumezekile futhi mdala siyintike nomuntu wami ndoda ehlala eMaritzburg. Oh yeah. Akulula ukuthi manje njengemsizi ngimbiza ngithi akadingo ukuthi athi manje ngaphela impilo yakhe ezivela yini ukulalela umuntu esifazane wesilisa kunzima ndoda. Ya ngena zama nokhuluma nawe lenkunzi lena. Ngiyazama ngingangeza ngiyazama sihlangane insizwa kadada sibuye ukuthi kanti ngoku lokhala lokho kwenziwa phela sisho sakudala singasho ukuthi ngoba phela kwenzinga uyayithi uma uyikhuluma nomuntu ngasambe ngiphatha kancane ukuthi kuyishaya indiva ukuthi-ke nakhona uyakuthunga ngale ndlela ukuthi phela ukuthi hayi thina olini into kanjalo manje njengoba ifazi iyadola akukho ukuthi simzile ukuthi akangayilethi into yakhe into njengaleyo. Yeah. Into lokwazi ukuthi ayibekele endlela emsinda hayi wadinga ishaya indiva nakhona manje basikhuluma nje bakho ngabonile bangena mfowethu basendini awukabi njengomuntu engisawuzile otheni kodwa bonke sebemile bechobika noba ngingaphuma nami ngayisona. Yo. Hayi cha mfowethu ake sixhumane qhawe lakithi kuWhatsApp then ke mhlawumbe uzoshare lama location yonke into qhawe ke sobingelela nje. Oh, mhlawumbe njalo naye mhlawumbe ngelinye ilanga njalo mhlawumbe uyosibhalela nje size kuwena. Umsindo kangazi semntana owamaya akawubanga mdingani masambini ongemkhulu kodwa njalo semntana anginalo inkinga ukukhalelwa ngaleyo ndlela futhi hayi insizwa khona indlela ayithetha ikuphethe okwenduku esingakwazi. Hayi ngiyabonga ke anonymous mfowethu. Hayi semntana angicela ungangiphathi mfowethu hayi ngiyabonga kakhulu la engathi ngangisiza mfowethu. Hayi ngeke qhawula ngeke ngubale qhawula kithi ngeke ngifuni mfethu ukuqhatha la lekabi le yabo.
Shaphu enkabi yami akesibone mfethu noma ke mhlawumbe ezikhathini zasemini ngichawe ngoba uthi labantu bafika ekseni bafika iqembu lomdlalo hayi ngolingela mina ngithethe lapha inkathi lokufika nemithembele nakwaThapha urumne baba kodwa ngiyokugcina ngibuye ngiyokugcina uma ungena kulezi umkhazi uvela umkhazi noma ufika lapha ngiyokugcina ngithi alright khona imizi yami elandelayo nesithi isikhathi sesile yami nakho ke mngani nami ngiyabonga kakhulu inkabi yami kanti shabrado bafowethu ngiyalizwa leli qhawe lithini likhala ngawo lento leyo ukuthi akazi noma mhlawumbe lo muntu usuke ekhalisa ukuthi lapho nenkunze enkulu yini lo muntu inkabi yakhe le noma mhlawumbe usuke elaya but ake sibone sokwenza kanjani ake sikhona bafowethu sibone ukuthi kuzokwenza kanjani weba hey bafowethu sekhona nkabi yami enye yama episode le ngicela ukuthi ke njengamanje ake sihambe sobona njengoba uyabona ukuthi lina kanjani iproof ile nasi proof yokuthi liyanda okusho ngaphela konakele ngampela nawe iningi izithombo sozoyibona ezinkulu zokuxhumana osisi bephethe ama umbrella beshuthwa ngemumva asambile wethu hey yabanda bo ngeke sothini kodwa asambo ezwini ay yabo cha njani hayi mina ngidayisa remarketero ndayisa remarketero yeah hayibo awu kunzi madoda hey madoda khaba kahle hayi kwenze njani phoma ngishasela ngamakhamera hayi cha awuyinto encane nje khona umsebenzi ushuthawo la so manje sambe nje sibizela abantu impilo hey yabona manje umsebenzi yabo nje lina kanjani kodwa siphumile sotoha ngibona abantu bengihlasela ngamakhamera usujahile wasilisa kangaka hayi lutho ukuthi phela ngiyaxakeka manje ngaseze ngasaqedi bo manje kade nenzani kanti hayi so besingenzi lutho nje hawu manje madoda yini hawu yini bukuza ukadiwe yini ngempela kwenze njani hayi khuleka ngoba ngitshele ngathi sambe siyibuzela nje abantu impilo nje hayi siyaphila we ask people impilo yabo nje ukuthi baphila kanjani siyaphila ngibona nje right lokuyilokho angithi siyaphila hayi lutho phela angithi phela sazoqhubeka sibuze ukuthi lapho ubani wakabani yabo kanjani akanti kuyanda uba wona wabaqhawula kithi hayi mina ngusiyanga wamkhizo ya wena mama uba ayingona impumelelo wakasibiya wala kusondela nje umuhungu lenzanga phela manje sifuna ukwazi ukuthi nize ngani kahle hayi uthini ubi yo ile couple lena ni couple vele yebo oh ya hayi cha bandla naze na happy ngiyabona ukuthi phela nijabule kakhulu hayi kwahle wenzani manje nizobona yizo njalo la khona umsebenzi bethu ozovela kule nyanga ezayo esushuthayo so manje nje yabo mfethu ukubuza nje abantu impilo yabo sibuza nje abantu ngesimo nje mfethu sasemqashweni yabo khamba kahle kodwa lemqashweni hayi inkinga bengayiboni inkinga ya kunjani mfethu ukuhlala emqashweni hey kuyinkinga ukuhlala la emqashweni ngoba manje ukuthi mhlawumbe ngifuna ukuzenzela izinto zami ya ngibona abantu bengibuka ngelinye sokungabe ngisaziyo ngoba phela ngiyayikho zakho zani
Awu uyabona nawe uyabona. Awu izinto zani yabona. Thola mhlambe uyabona ngiyayithola nje nalo wami yabo Spears la yabo. Yeah. Oh yonke abahlupha ngawo leyo. Manje uyabona uthola manje umakhelwane sebengibuka ngenye indlela ngazi ukuthi ngoba lendlu ngiyayikhokhela lendlu le eyami. Oh ya yabona ke. Okusho ukuthi yonke ebhedayo qhawula ethi ngumqasho leyo. Ya nanokuthi mhlambe ke yabo izingane uyabo uthola ukuthi mhlambe ngibhizi la sengibona ngeingane selokhu izulazula la yabo nje lonto leyo ayi. Ya utabo uphi wena qhawu. Mina ngisiwangamba ethi Msinga. Hawu Msinga. Umuphi umculo kaMaskande umaziwa lemsini? Hawu sicebu. Ukuthi yaba Cebi. Hawu fokadla mini. Uyazenzakalela tata. Hayi. Uyazenzakalela. Usisi udabuka ngempela. Usisi udabuka la endwedwe. Hawu madoda nawumculi nandawo umculo Maskande. Lutho asinawo. Wena uyawazi uMaskande wena? Omncane nje. Wazi ba? Kamboba umthandeni. Hawu wazi umthandeni? Yini ngoma ikhiphi umthandeni? Hawu makhona le iParis inpela. Hawu mayona ngiyithandayo bakithi. Enya uyazi lenya sanda kuyikhipha. Akuthi angisiyona kakhulu. Awudlale nethi gochi hawu uyayazi kabyami. Hayi. Ukuthi angisiyena nje umuntu othanda kakhulu uMaskande yazi ubheki. Bakithi uye futhi wakufaka ngiyazi. Yebo yena ethi nje ufuna sambe konke. Nawe support uMaskande? Mfowethu. Ngihambe nephathasi mfowethu ngihambe nephathasi iphathasi agila. Sikhona nje isami la isagila. Sikhona isagila hayi unawo lutho lesagila. So manje ngiqala nje ukubamba. Mfethu sekunesikhathi sina unyaka njengamanje. Niphathene kahle. Hayi mfowethu ngayibona inkinga singaqhamuka nomuntu kodwa nje manje hayi mfowethu hayi. Nabambana kanjani? Kusho ukuthi ngahlangana naye emoli. Ngabona ukuthi awulolu wahlala entombi madoda kwasho ukuthi naye uyabona naye ubona uswahlala ebhungu uyabona nje. Umbambana la please. Niyobambana mfethu ke. Kahle mfowethu kunento ebesafuna ukuyenza la mfowethu uqhamuke kabi kodwa ke mfowethu ukwenzani? Mfowethu Besibhizi namabhodo. Uyapheka. Awu noma ngalicisha mfethu ibhodo mfethu wadla. Mfethu so manje bengisalungiselela khona ayikhozile la wena Uzala nahlaya. Phenduka nje sesibhizi senhleka kangaka yini. Mala akithi uyangitshela mfethu ukuthi manje nje yabo nje nihlala kamnandi lana manje uzongitshela usicabanga uyangitshela mfethu ukuthi yabona nje indaba yenu babili uyangitshela ukuthi wena umuntu mfethu right uyayizona manje sengijabulela lokho sengithi hayi awazi ngajabula shape uyachaza manje yini oyithanda ngomfethu. Ngithanda ubiyena baby bakithi. Bakithi njebe. Nokuba phansi kwakhe ke nendlela angiphatha kahle ngayo. Bakithi Jesu. Ungabe ngiyaholda kakhulu. Mana yini nje enye into akuphatha kahle ngayo? Khona konke yangisatisfy kukhona konke nje. Kuphi ichaza sasithina. Bakithi phela khona nalokho ngeke uzokuxoxe okwenzeka ngale yabo. Ngaphela nakho ikhona ukuqinisa kakhulu lapho. Kanjani? Othandweni. Mana mfethu awichaza ngoba vele mfethu uyabona nje sirelese. Umnelisa kanjani? Cha kahle nje ngibe umuntu esifazane nami ongakhalazi ongenankinga nje Awukhalazi ngani ngazi. Nasemalini nje ngabe ngidlala ngayo babe. Hawu izenzo. Hayibo uyayidedela izenzo. Udedele ini mfethu. Phela lapha. Hayi awuyikulo nje udedele izenzo. Mana qhawela kithi ngifuna ukuthola la ukuthi ke nenze njani hlala ndawo la noma kwenza kanjani. Mfethu sindawonye kodwa unokuthi buye ethi ehambe emakhaya yabo. Kwahle umuntu ogxile kuphi?
ungasho ukuthi mningi la ngoba emakhaya usuke evashile nje o-check ngoba sinengane futhi ukuthi uyobheka nengane. Oh yeah. Hawu kwathi unengane. Hey loze lamnandi uthando lweni. Vele wavela sheshisa nje. Mfowethu kuyazenzakalela. Hawu bakithi shame. Hawu. Yazi ukuthi nginikhonzile. Mfowethu uthando kahlahle luhle ngani mfethu awululeka abantu lapha emakhaya. Into engayisho ngothando bafowethu ukuthi into ekuyiyona ebalekile ukuthi uthembeke kumuntu wakho nokuthi wazi ukuthi unayiphi inhloso ngomuntu wakho. Hayi ukuthi mhlambe uyabona ukuthi ubona intombazane nje usuzothi yabo lento esijwayele ukuyenza thina abantu besilisa ukuhalela yabo umuntu usuyamlokhuza usuyamthatha ungenayo inhloso naye kanti uyabona nje lo wami inhloso enginazo ziningi ziningi yini nje enye yeinhloso ongayibala kuze nayezwe awu madoda ongikuhlose kakhulu ukuthi engahlali nami kanje la emqashweni ngicine kuba ukuthi mhlambe ngihamba ngiyovela kubo yabo bakithi bakithi yini mfethu into ongayiluleka abantu besimame ongayiluleka nje abantu besimame into engayiluleka ukuthembana nokuyiphatha kahle into engayisho nje kubalekile awujoli wena hayi lutho uyaqinisekisa izwe liyabuka lonke ngiyaqinisekisa hayi lutho nawe babazi futhi innocent hayi lutho ngambona ungafika la lutho hayi cha impela hayi ngiyajabula mfethu mina ukuthi ngizwe lokho yezwe jabula thina manje niyathintelana nje amafoni hayi nasi nje ngaleso sikhathi uba wena oyithintayo mina nje ngiyayithinte yakhe yena hawu bakithi nawe uyithinte yakhe axilile kweyakho akaxilile hawu bakithi uxilile kweyakhe ya bafo angithi ifoni uyazi angithi uthi yabo i-private yomuntu yini kube i-private yomuntu yingoba mfowethu kunezinto engamele ukuthi ibone umunye umuntu hayi ziphi lezo zinto njengokuthi nje njengokuthi mhlambe uyabo mhlambe uWhatsApp uyabo mhlambe kunabantu engitshitha nabo mhlambe uthola ukuthi wena awuthambi ngitshithe nabo yabo mhlambe ngicina kubanja hayi ukuthi sewumuntu mhlambe engibonisana naye cha yabo nje kuyabheda ukuthinta ifoni yomuntu noma usho uthini ngingasho ukuthi kuhle kumbi wena kodwa awujayele uthola lutho la ngemfowethu hayi lutho angikaze ngize ngidibane nayo nje kodwa noma nje singavele siwaqaqe nje uyabona nje ngesishekhane nje ukuthi innocent benibunjani yabo ngubani manje ngaphela ubhebi uyayazi nje eyami ifoni bafethu hayi ifoni ke hayi mfethu hayi awuzama ukuthi usho uyamtholela banikezeni sibaprovele ukuthi angithi thina ngeke ngikwazi sithando sami ngoba uyamtholela angimtholeli asimnikezeni bhebuza hlukana nathi sikhombisa ukuthi ayikho ngobani ayibo ngobani kangaka soze simnikeza amafoni ayikho into engiyifihlayo thatha phela ifoni hawu bakithi awuthi kunike yamba mina ngeke yami ngeke ngikwazi hayi ngeke kanjani awuqale nje ucheck nje awucheckele cha check nje cha ukuthi khipha sise yakho khipha yakho sisikhipha yakho uyikhipha nje ubaba wakho hayi na konto efihlayo beba yiki into engiyifihlayo ngeke ukuthi behambe la ngokuthi uhambe samile sale sebe busy yes khipha okay khipha sise ya hey qawe hawu yabona nje hayi nenze into futhi nawe ya ubakithi letha umuntu aphathe yomunye asiqale ngeyakho inkabi yami yabo siqale ngeyakho hayi nithembakele nina nithembene lento engiyithandayo ngani awubakithi nayo ingane uzoyifanga ngisho kwi-PP awubakithi ingane yenu awuyayithanda bo iyayithanda bo WhatsApp awubakithi kabi yami madoda I love you bhala nje kancane nje uthi I love you hayi love ubhalela manje I love you hayi Nkosi yami hayi no sento ngabulena
Awukho message lana bakithi. Engabe wenzani uphila kanjani qhawe kanjena? Ayena kuphela mfowethu. Hawu mfowethu hayi uright qhawela kithi. Kongisho lapha ethombeni sibheke izithombe. Kodwa ngoba uthi mama uyayithinta vele ifoni yakho hawu. Hey, ayiqhawe mfethu ngeke ayiqhawe uthembakele. Sekuyakho mama. Ayimuhle lo mdlalo lona. Mina yami yini le ngake nifuna ukuyibona kuyona. Hawu lutho njengofethu nje ngisenze kanje. Soyibona. Nje uyayazi yami nje siyasikhombisa. Uyayazi ngivulele ukuthi behambe be. Asihambeni ngoba sesifuna ukuhamba yasicabanga sesibanjizele lento le ngabe sesihambile nje nisayini izinto zenu usale la upheke ngoba sifuna kahle ukuthi nipheke. Hey ngeke kodwa baby ngeke ngikwazi mina. Woza sis. Kunemfihlo esibuye sikhuluma ekhaya. Yes. Engaziwa phela ubaby because Keep sis. Vula. Okay. Vula phela. Vula. I love you. Mina ngaqeda manje kweyami ifoni insheshe kangaka kweyakhe. Hawu kwenze njani manje? Nababaza kangaka. Awusibona ikhansela lapho babukhansela. Hayibo babukhansela wenzeni? Hayibo. Babukhansela. Ubabukhansela. Hayibo. Impela babukhansela. Senzini. Hayibo. Yini manje leni busy nganginasa nganga hawu phela wangaqeda manje ngefoni yami. Ukhansela. Ikhansela sisi. Lenzeni ikhansela? Mana mfowethu nawe mfowethu Hawu phela lutho angikwenzi lokho sithando sami. Yini angazi nje yayibona ngazi yonke leyo nto enikhuluma ngayo. Angiyazi leyo nto enikhuluma ngayo. Lutho ayikho leyo nto. Uyabheba wena. Ngizokhuluma nomuntu. Angifebi ngiphethe kahle angani uyazi ukuthi ngitshola nawe kuphela. Uyahamba usemakhaya. Hawu angani uyazi phela ukuthi ngitshola nawe kuphela akekho omunye umuntu engizona naye. Angazi ukuthi qhamuke kanjani. Angazi qhamuke kanjani le number efonini yami. Angikwenzi islime eyami ifoni angazi kodwa inamba ukuthi qhamuke kanjani. Uhlezi ifoni private. Privacy yami. Pho manje le number leyifunani la? Angazi ingene kanjani. Hawazi ngene kanjani? Nika yona uyahamba uyoyisa namakhansela. Lutho ayikho leyo. Mhlawumbe uyi-one committee nje Hayi lutho ngokusebenza. Mhlawumbe uyi-one committee. Ngisebenzela la eMantechcom bakithi. Wenzani eMantechcom? Ise factory nje lapho Nkosi yami. Hawu. Ise factory. Manje ikhansela pho uhlangana nami nekhansela wena. Angazi ikhansela mhlawumbe inamba yayo ngoba phela masisuke sikhononda ngokuthi ugesi. Love you lapha ikhansela. Hayi abekho love you lapho bekhansela. Ayazi nje manje usuthi mhlawumbe ugesi manje yabo. Cha phela ungibuza ngendaba yekhansela ngiyamchazela ukuthi ngoba phela sibe siphelelwe ugesi lana siphelelwe amanzi ngizo report. Hawu baba manje yini kwenze njani? Hayibo. Mana singakhuluma ngicela sikhulume ngalento. Ayikho lento ecabangayo. Ngiyacela. Utshona ukuthi nekhansela. Lutho angitsholi nali khansela, angitsholi nali khansela nekhansela. Iqhawe mana. Baby kodwa Nkosi yami yini kangaka? Kodwa Mani iqhawuleni mani. Hayibo baby Mani ingane nje. Ngiyaxola. Yakhe nje umbhemi ingane. Eyakho. Hayibo futhi afuna ungikhatha nomuntu wami kade seki right kanje. Yini kangaka? Ulifoni phezulu. Hayibo. Ingane lena. Hayibo Nkosi yami yini manje baby? Na baby ayikho leyo nto yabona ke nawe yini kangaka uzongithatha nomuntu wami. Ngenaphi mina. Yabona nje. Ngenaphi. Hawu ngenaphi. Ngikufebela. Uyinjalo unene. Hawu baby. Mina ngena. Ngiyanelisa. Indaba wenza wazosikhatha lani ubusholani ukuthi vula ifoni yami. Ubusholani ukuthi vula ifoni yami. Ngobani? Le phone yazi athengwe yimina le phone le. Ngiyazi phela, ngiyazi. Ayikho ifoni ufaka inamba zamakhansela la. Ngiyachaza nje ukuthi indaba inamba yekhansela ingene efonini yami. Hawu. Ngiyachazela nje. Ngathi nje wena uyazi. Hawu.
Bengakezwa phela ukuthi ukhuluma ngaliphi ikhansela mina ngithukile. Hawu. Napha. Awufethu umuntu ekeneze nje ifoni kanti le foni yakhe le yatheba nekabi lena. No, isidelule thatha into. Thatha into. Angihambi. Ngeke ngihambe. Awuhambi kanjani? Angeke ngihambe ngisahleli nami la. Nami phela khona izinto zemali yami la endlini ngicabanga ukuthi okwakho kuphela yini. How? Zithathe Twayithathe. Angafuni ukuhamba la. Ngcono ukuhambe wena ke kusale mina. Hey, indlami ngiyikhokhela le ndlu le wena hamba la. Mina nje nami ngibe ngithenga ukudla la endlini. Mina manje usho ukuthi ngizohamba ngishone phi ke manje? Uthathe nakho manje udla ukuhamba. Mina ubuthi ngiphume ngibhekephi? Uzobona uyekhansele nje nanje ikhansela. Hayi angihambi ngcono kuhambe wena ke ngihambi ke nami la. Hawu ngcono kuhambe wena ke sale mina ke. Hayi angisiyona inkunzi yani uzongikhatha lo muntu wami lana. Hawu hayi yethu hayi. Hayi sawucisha amakamera manje nekhansela wenzani kanjani? Hayi angenzi lutho bakithi nala angenzi lutho. Awuyibhali bese camera lapha. Yeah, mfethu wenzani? Angenzi lutho nekhansela. Cha phela khona la nalapha yabe likade lingisiza khona yabo ngaphela bengithi nami ngifuna indlami ukuthi ngithole nje uphahla nkosami. Mfethu. Manje manje kuyathi lokho hawu lokho haye phela lokho kuphakathi kwami naloyo muntu hawu akusadingile ngithethe ushiye ushuza hayibo kanti futhi basashutha hayibo bamshothela ngaphela ngani hayibo hawu zwide bethe yena isesixoxile hayibo yini manje yini hayibo yini manje hayibo yini manje seyekile uzwe kanjani manje seyicishile manje ngayixoxela mngane yabo manje ngozashukisa khansela hawu mhlambe kanye kabili hawu manje useke hayi boka manje laba bantu bakho bamakhansela zwide ngitheyekela zwide kwenzani yabo ushutheni ungenza islim uzothatha iy'mpahla phela uyathiwa uzothatha iy'mpahla zakho ngithapha Qhawe. Phuma wazophetha uthatha iy'mpahla zakho uhambe mfethu. Ngisamdinga. Hambe khanseleni mfethu. Ngisafuna wena mina. Ngisafuna wena. Ngikunika imali yami mantoni uyidla namakhansela. Hawu ngingayidla kanjani imali yakho nekhansela amakhansela ehola kahle kangaka. Mfethu adle funa ngayithenga ngo4.5. Ngithi ngisurprise wena uyagijima uye emakhanseleni. Phela ayikho kanjalo. Ngisebenza kanzima manje. Sithando sami ayikho kanjalo leyo nto. Ayikho kanjalo. Umxolele kodwa umxolele qhawe. Hayi ngeke mfethu ngeke. Ngeke mfethu hayi. Yazi. Hayi ngeke mfuthu ngeke mfuthu angilithethi mfuthu nginikele kanje bafulutho mane ngoba phela futhi seyifikile vele sazomshaya vele somsebenzisa ngiyabanda vele hayi ngeke awukahle sisa kuseyikhulumile la ngizangisabi mana mfethu musibhayiza bafuthu kodwa yazi kodwa mfethu nini abafisa abantu enenzelene nakha mana mfethu mana wenzani mina nisuwalela ngithiwa khona mfethu ngizonenza lento eniyenzayo bafethu bafuna ukusiqhatha wena baby musu bavumela ukuthi bangene phakathi hayi no sithatha sama yikho leyo nto phela ayikho leyo nto bafo awasuse mfethu labantu bakho mfethu ngixoxe nawe hayi uqoqa nami ucelani manje manje sixoxelile xoxa abasuse mana wenzani manje ayikho leyo nto nanga umuntu khabazela kamavovo ngizoxoxa nesithando sami okay ya khabazela kamavovo sondela ngiyasaba ukuthutha sondele eduze kwami kakhulu hayibo ngathi kade ufuna ukungishaya manje nje manje usuthi asixoxeni yini lo ufuna sixoxa ngeke angikubalekela ngani kade ufuna ukungishaya manje okay baby okay ke ngeza hawu ngeke ngathi ufuna
Mana bra wami. Hawu ngathi ufuna ukungishaya. Beka phansi. Ngizoza kanjani kwena ufuna ukungishaya? Mana. Nazi impahla zakho la ithathe bese uhamba hey. Ngakafunde mina ukuhamba ngizokuhlala nawe. Mshaye bese mana. Sengi right hey. Musu kubhayisa. Mshaye. Ikhansela pho. Ngiyaxolisa sithanda. Uthemba ikhansela wena kunami? Cha ngiyaxolisa. Ngenzeka ngani? Yini bebe? Kanti wenzana na nekhansela? Angenzani lutho nalo. Pho nenzeka ngani? Yini? Akaze kwenzeke lutho phakathi kwami naye. Akaze kwenzeke lutho. Bafowethu. Thatheni lo muntu bafethu nihambe naye bafowethu ngiyacela. Ngiyachazela ngiyakutshela ukuthi angikaze ngenze lutho naye. Angaze Ngebelali la. Yabona abantu la, ngebelali la. Buka uzobona into engizokwenza. Hayi yabe mana uyabona ufuna ukuboshwa uzoboshwa phela makunjalo uzoboshwa. Ngeke mfowethu. Uzoboshwa phela umusha umuntu esimama. Yabona I-GBV le uzokufika. Angazi ukuthi Hayi ngena ngoba ngaba yenze kanga yonke lento. Ungijwayela kabi. Ngaba yenze kanga yonke lento. Sondela. Yini lenga? Wo sondela impela wo. Mthetheleni madoda, mthetheleni wo sondela. Ayikhala. Wo sondela. Bebe nawe ukhona lo muntu lona kanjani? Ifone yakho. Ifone yami wazi ngani ukuthi mhlawumbe uyena ofake lezo inamba? Uthangithini angazelaphi mina? Uyangisukela wena sisi. Angaze ngize nginqabe naye wena osuke ungenaso isikhathi sokuthi uyibheka ngani? Mina fanele ngithini? Senginaso-ke isikhathi njengamanje yini lesitholayo. Ivulo wena ifoni yami? Wayibonela noma ivulo yena lo bhuti ayibonela? Ivulwe wena sayibuka thina. Ngisho ukuthi uwena ongenelile kulawo ma message noma uyena? Ithina sobabili naye. Musu uyena anganuyena okuvulelile akusiwena. Wazi ngani ukuthi khona into ayenzile lapha efonini yami? Yenze efonini yami yenze kweyakho. Angazi phela. Wena uthe ikhansela wena Baby kade mala wena. Uthe wena ikhansela uyalazi wena. Awusho ukuthi okay ngizokuveza isithando angisesona isithando sakho manje. Ngisesona isithando sakho mina. Ngoba nangaka. Angazi. Uvumela umuntu ongamazi. Wesilima nyama uzenza uthisha wena. Uthisha wena. Uvumela umuntu ongamazi ukuthi azongena phakathi kwethu. Mina nawe sisuka. Akuyena umuntu ongamazi ikhansela mina la umuntu engingamazi. Baby lo muntu lo yamazi. Angimazi. Uqale nini unesikhathi esinganani mhlawumbe awubakaphe ngisho 5 minutes umazi kodwa usuzokholwa yena okudlula mina. Angikholwa yena ngikholwa ifoni le ifoni eyakho. Hawu baby ngiyachazela nje. Ngiyachazela nje. Ungathola ukuthi futhi nalelo khansela athi ngibe yilona liphi lelo khansela. Hawu buka nini akusilona ngisho naleli langa la ngakuthini. Manini kanti amakhansela ntona. Cha unosisi engibuye ngimboleka ifoni yami la fonelana nesoka lakhe. Umuntu lo umuntu unamanga. Lo muntu lo umuntu shalo. Izinto zakho la uhambe. Yes. Thatha izinto zakho la uhambe. Thatha izinto zakho la uhambe. Hayi okay uthi angihambe. Ayisala kanjalo angisana ndaba lethe impahla zami ngihamba. Ngiyakupha njani lezi zinto ezisele lapho kuwena. Thatha. Nginja mina. Yebo. Hawu. Thatha nje uqale nazo lezo zinto zakho. Lezi zemali yami. Hawu. Kunali leli qhude bo. Hawu seyiqhude. Hayibo wafethu. Sala kanjani? Kanti bayosala bakubone useke kunandaba. Hawu. Azongipha imali wena. Hawu. Hey. Siswami. Hey, khonzile. Ngani ngathi uzama ungicatha buka manje ngizophuma ngibheke epic nale mthalo ke mina manje. Winja. Awunelwe. Iqhude lomthetho. Hawu. Iqhude lomthetho. Oqala ubuzanywe yimina lana. Hawu. Ubuzanywe yimina lana. Hawu. Ufuna ungishaya ngokubopha ngicela. Ngizokubopha. Mana uyiqhude. Hawu ngizokubopha. Hayi iqhude leli 1 2 say right. Hawu. Anandaba sala kanjalo mkhodoyi nawe. Hawu. Wena usuyibona ukuthi umuntu ngoba nginakho uzanywe yimina. Hawu. Yabo wamshaya. Uzoboshwa. Ucabanga ukuthi ngiloma wenganyakho lo ngibathisa ijazi. Wenzani lo baba lona? Mina ngaze ngibathisa ijazi. Lo baba lona. Wenzani phela ngophela umqoshile umuntu manje wenzani manje? Ngibiza ngeqhude. Ubuso kusami. Baba wona uwabeyela neqhude. Baba sharp. Bafowethu.
yonke bonke abantu abahluphayo emiqashweni nisifonele siyeza bonke abantu abanhluphayo emiqashweni mafowethu nisithinte sizokwazi usize khona abantu abanika abantu ukuphumula abalokubekewulile we are coming.